Ngiyanibingelela Dunyisi Jesu Kristu asibusiseni uMario Livirigo njalo. Angazi bengilaphi noma bengifundaphi. Ngizwa abantu bekhathazekile ngokuthi zenziwa kangaki impawu zesiphambano emiseni. Na kwenye indawo ngezwe abantu bethi hayi mase nje ufate sebusisile akube kusathandazwa lutho. Asicacise lento ngoba idala ukudideka ngoba ishiwo nje kungayiwanga empandeni nasemgomeni ebandla. Ake siqale ngeziphambano. Iziphambano zintathu emiseni lingcwele. Ngegama likaYise lokuqala ilokho esikwenza mase sizokwamukela ukufundwa kwevangeli, uduma lube kwenkosi Kristu. Bese kuba isiphambano sokugcina ngathi umpriest ebusisa. Ngabe lokho kusho ukuthi sekuphelele useshaya esinye isiphambano noma wenza uphawu lesiphambano usonile. Lokhu ke sokuzwa masilandela imigomo. Na ukusonta kwethu kuyingxenye embili. Khona ukuthiwa yinkonzo liturgy okumsonta okusemthethweni official and formal. Bese kuba khona ukuthiwa indumiso devotion or popular pieties. Kusuke esibusisweni kuyemalithanini umzungezo baba zonke lezo zinto. Kuyachazwa kakhulu ke kule ncwadi yami by the way engayibhala iminyakeni embalwa edlule. Ungayithola kumina mawuyidinga ke ungithinte ecebeni 0721108613 iuqinisa impela mawuyibheka ichaza kakhulu kodwa ke ngichaze kafushane. Le nkonzo ke zebandla ezisemthethweni liturgy zenziwa njengoba zibhaliwe njengoba kunjalo. Izona nkonzo ezinkulu zebandla. Bese kuthi ama devotion omunye umbhalo uyibeka kanje. Masisuka enkonzweni liturgy sisalindele ukuya kwenye inkonzo. Kumele sibe nalezi zindumiso devotions. Ziyibridge elisuka enkonzweni kuya enkonzweni esoba kuyona ngesikhathi esilandelayo. So kodwa zibuye zi-overlap. Okay? Zibuye zi-overlap kwenzeke enkonzweni eformali angena ama devotions. Kodwa ama devotions akumele aphazamise inkonzo kodwa kumele ayikhuphule. Ngazi noma niyayibamba inlento. Uma i-devotion indumiso ingena enkonzweni liturgy kumele ingenele ukuyiphakamisa hayi ukuyiphazamisa. Angazi noma siyayibamba inleyo. So ke zikhona ke iziphambano bafowethu ezenziwayo eziphakamisa inkonzo. Sibonelo nje uma umuntu eqeda ukunikela angalulenza uphawu lesiphambano ekhombisa ukuthi kosithatha lokwami akuphazamisa umuntu kodwa yena kuyamphakamisa enkonzweni. Uma mhlambe siyokwamukela uyalenza uphawu lesiphambano ebonga ukwamukela noma ngaphambi kokwamukela whichever the case may be. Akuphazamisa inkonzo kodwa kuyayiphakamisa. Uma esebuye uhlala ebenchini enza umthandazo wakhe emva kokwamukela uyalwenza futhi uphawu lesiphambano akuphazamisa umuntu yena ongenani kwenze njani kuyamphakamisa. Khona neminye imithandazo mhlambe siye siyibone angisho nje ojwayelekile usewakhahlelwa abantu abaningi. Lo mthandazo oshiwo emva kuba kuthiwe inkosi angifanele bangene ngaphansi kophahla lwami. Lo mthandazo othi inkosi Jesu ngiyakholwa ukuthi ukhona ngempela esakramenteni elingcwele kakhulu laseLatin. Ngiyakhuleka kuwe ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke ngenxa yokuthanda ngiyasola ngazo zonke izinto zami. Langazalana sinkwa sokuphila uze kimi negracia lakho uhlale kimi njalo ngithanda ukuba ngibe nawe ekuphileni nasekufeni kwami. Lo mthandazo umthandazo kuthiwa umkhuleko wokwamukela ngokulangazelela oshiwa abantu abangeke bamukele ngesimo sesakramenti. Kodwa kuyiqiniso elisobala ukuthi emasontweni amaningi khona abantu abavimbelekile ukwamukela ngesizathu ezithile. Abakamukeli ngokuqala basafundela noma abanezihibe base nonembeza ke bona ngoba ezinye sithi noma sinezihibe siyokwamukela njalo. Umuntu onemvume kuphela yokwamukela uma enesihibe umpriest osuke egubha imisa noma ecelebrate imiseni. Wonke umuntu onesono esibhubhisayo uma eyokwamukela asazi wenza icala elisabekayo. Kodwa sesikujwayeleke mhlawumbe ozanini nonke. So abantu abaningi ke abamukeli futhi bathembekile ukuthi bangamukeli ngoba bayazi ukuthi isimo sabo asikho right. So ke ngabe kona bani ukubakhulekisa umkhuleko wabo wokumwamukela ngokulangazelela? Ngathi kuyayiphakamisa inkonzo kunwani kunokuyi
phazamisa. Ikhona neminye imikhuleko emaculweni ethu ekuthiwa imikhuleko ngaphambi kokwamukela nemikhuleko ngemva kokwamukela. Ngokujwayelekile yenziwa umuntu ngamunye, kodwa iqiniso lisobala nibaningi aninzi leyo mkhuleka niyazi kwakuyazi futhi. So kwezinye indawo ukuthola ukuthi sishiwo kanye ukusiza thina ngoba asiyenzi vele asiyazi. Lokho kwenze njani? Kuyayiphazamisa inkonzo. Chabobo, akuyiphazamisa inkonzo, kodwa kwenze njani? Kuyayiphakamisa. Kube nemkhuleko kwezinye indawo ngaphambi kwemisa, kukhulekwa irosali, kuculwa imithetho eyishumi. Ngabe kuyayiphazamisa inkonzo lokho? Cha, kuyayiphakamisa. Ngoba kuyasiza ukuthi number 1 singabi nalomsindo osesabanayo ihlokohloko. Number 2 sekusifaka emoyeni ukuthi lithi uqala umzungezo, uqala imisa, umpriest nabamsizayo uqale vele sesisemoyeni wokuthandaza. Kube nemkhuleko enziwa emva kwemisa. Ngabe lemkhuleko nayo iyaphazamisa? Cha, ayiphazamisa, iyayiphamisa inkonzo ukuze kube ne smooth landing. Futhi eminye leyo mkhuleko njengongelosi yenkosi kanjalo, imkhuleko esingasayikhuleka emakhaya. Ngithe kwenye indawo izinsimba zisakhali ngezizathu ezihlukahlukene, vele kwakungesibopho-ke, kwakuyindlela yokuqwashisa abantu. Kodwa sinawo amafoni manje esikwazi ukusetha ama-alarm kuwona. Ingelosi ithandazwa ngo-12, ithandazwa ngo-6 ekuseni, 12 emini, u-6 ntambama no-12 ebusuku. Njoba niyanisetsha amawashi nisethele uvuka ngo-12 umthandaze-ke le eminye imthandaze nayithatha la nayithatha khona ongenankinga. Yini-ke singayisethi ama-alarm usethele le mkhuleko? 10 to 6 ekuseni i-alarm lakho sulisethile lizosho ingelosi yenkosi ngo-6 uyayithandaza. 10 to 12 emini seliyasho futhi i-alarm ibhalile ingelosi ngo-12 uyayithandaza. 10 to 6 ntambama kanjalo siyithandaza ingelosi kulamahora amane ama-hinges elokhozi osuku lomuntu. So-ke nanso-ke i-principle bazalwane, singabe sesizoshayela abantu umthetho ukuthi akungathandazwa, futhi angizwa nje kwaleyo nto ukuthi akungathandazwa. Sesontweni kuthiwa akungathandazwa. No, it does not make sense. Ayiwakho umqondo bakithi. Angikusho-ke lokho, le nto ikivele kakhulu nabantu ikakhulu bekhathi ekuzima. Hayi kabi ingane zakwethu ekhathi ekuzima siyanithanda. Mhlawumbe ingakho futhi izixhuma ngoba obaba bayibasaba ukunikorekitha noma sisabe sobaba ukunikorekitha ngoba phela niyavolunteer manje somkorekitha mhlawumbe nizodikibala ningabe nisasisiza. Nihamba ama-workshop, i-workshop yelanga elilodwa, workshop the most ey'nsuku ey'ntathu. Ayisafundisi yonke into leyo nto, ngeke ukuthi ngey'nsuku ey'ntathu usuwazi yonke into. Nalo usukhuluma ngecontext ethile njengoba sengilinganisile ukuthi imize eminingi yethu akusathandazwa. So uma sizoba nesikhathi esiningana sokuthandaza esontweni kuyabasiza nabantwana bethu. So ukuthi hayi akusenziwe ukuthi abanye ngeke ngizwe bethi ngabusashawa nensimbi uma kuphendukiswa ayishawa ngoba kwenziwa ngesilathini whatever ukuze abantu babone sengena isigaba esikhulu esisabekayo semisa. Bazalwane, kuyiqiniso elisobala ukuthi emamiseni ayingcwele mhlambe ngokudonsa noma nje noma ingasiphi isikhathi sigcina sibhorekile imiqondo ethu sintanta noma ilaphi, abanye beyichofela ama cellphone kuyalekile. So ukushaya insimbi kubalekile, mhlambe kuqala kucwebile ukuthi hayibo cisha leyo phone manje, hayibo buya ingqondo yakho la usuphaphazela khona, buya ukuthi uphumuye esitokfeleni noma uyapi, sengena isigaba esibalekile semisa. Mase kuphakanyiswa qiqiqi beka indaba yakho kuJesu Kristu, qiqiqi beka indaba yakho sekuphakanyiswa isitsha segazi likaJesu Kristu eliqeda ukuphendukiswa. So asingagagameli bakithi sithi akuyeke izinto unless ziphazamisa inkonzo. Kubike lokhu ngoba sikhipha lezi zinto ezubukatholika sithi azisenziwa, sifake ezinye okuyizona nqo eziphazamisa inkonzo. Okuyizona eziphazamisa. Ake ngilinganise nje. Kuneculo eseliculwe ngathi sekwaba umthetho emva kokufundwa ngevangeli ngaphambi kwentshumayelo. Alinankinga ke lelo culo. Umlando walo kanje. Kwaqala befundisa futhi ecula iculo elihambisana nentshumayelo azoyishumela ngoba isikhathi sani leso hayi sokucula, isikhathi sani sentshumayelo. Kodwa manje sesiyiculela noma into uma kuyisonto lomhlangano sesicula iculo lomhlangano sidanseke thina bomhlangano, abanye kumele bakhwashabale ke babuke thina noma whatever neculo olizwe ngayizolo emgcwabeni elingahlangene kakhulu naleyo nto ekuzoshunyayelwa ngayo. So kodwa sesisalenza umthetho, so lenzalo leliculo seliyayiphazamisa inkonzo, alisayiphakamisi. Seliyayiphazamisa nangemva kokwamukela kade kwakushiwa ababishop besho ukuthi emva kokwamukela sibe nesikhathi sani sokuthula, kodwa thina emva kokwamukela sesigijimela ukuqala amaculo. Abaningi ke basacala amahle, kodwa abanye siyiqalela amanye nje aseceleni siyidansele singabanga nokuthula nokukhuluma kuJesu. So izinto ezingayiphazamisi inkonzo
neziphakamisayo kumele zinconywe ishayelwe ihlombe okungenani zingavinjwa kodwa into eyiphazamisa inkonzo kumele sikhahlelwe ngako konke. So siyacela ke kwabekhathekuzima bathi ukwehlisa umoya kancane, bathi ukwehlisa umoya. Okokuqala ikhathekuzima zi4 izinto, zu4 izinto ekuthiwa ikhathekuzima. Okokuqala ukufundisa imfundiso yebandla, mfundiso yebandla, siyabona kuyaxega lapho. Number 2 ukufundisa inkonzo ukuthi lento esesiyikholwa siyigubha kanjani, hayi ke lapho bahamba phambili. Esithathu lento esesiyivumile sayigubha siyiphila kanjani mihla ngemihla, inkambo. Hayi angivamile ukuyizwa leyo kangako ikhulunywa ekhathekizimini. Bese yesi4 kuba umkhuleko, prayer, sikhuleka kanjani, nayo le yazivamile ukuyizwa kangaka ekhathekizimini manje. So nina ke nifocus lapho nibalansise lezi zinto ezu4, ningaqhumi kakhulu ngalo number 2 la amanye amasonto awu3 niwashiye eceleni, leyo moto ayihambi kahle. Kufana nani nobaba amadikoni noma ngaba usikashana noma amadikoni aphakade. Umsebenzi wabo oqala, umsebenzi wombishop oqala ukufundisa, umsebenzi wesibili ukugubha amasacrament, umsebenzi wesithathu ukulusa, umsebenzi wombishop lo. Umsebenzi wompriest ukuthula umhlabiso, bese kuba ukufundisa, bese kuba ukulusa ilandelana kanjani. Kodwa umsebenzi womdikoni oqala umsebenzi we-works of charity. Yibona fanele ngababona ukuthi abantu abampofu banekekeleka kangakanani, kanjalo nabafelokazi njengoba sifunde encwadini yezenzo zabapostoli isahluko sesithupha ivesi lokuqala kuya kwelesithupha ukuqalwa kwamadikoni oStefan nabanye. So kodwa sibona amadikoni ngoba inkonzo yona into ebonakala kalula elula. Kodwa konke amadikoni agxile enkonzweni, asiboni kakhulu umsebenzi wesihawu, asiboni kakhulu ukufundisa abashadayo abazoshada, asiboni kakhulu zonke lezo zinto ezinjalo neadministration, abekho kangako lapho, bagxile lapha enkonzweni ngoba inkonzo into ebonwa yibo bonke abantu. Bengithi angilungise ke leyo nto ke, nani bakhathekisi ningizwe kahle angixabani nani bafowethu, kodwa nje bengithi ake siyilungise, singagagameli ukuvala izinto ezingayiphazamisa inkonzo kodwa eziyiphakamisayo. Kodwa mhlambe sibe namandla okwenzani, ukukhahlela lezo eziphazamisa inkonzo eziningi ke manje ngalesi sikhathi. Kodwa lokho njengoba ngishilo uyakuthola kule ncwadi imikhosi yebandla, izimfundiso, inkonzo nezindumiso zonyaka webandla engayibhala. Mawufuna ungangithinta ku 0721108613. Okunye ngiyacela Nkosi yami usubscribe kule YouTube channel, ube yimember khona uzothola njalo imiyalezo mangiyifakile, khona futhi uzongisiza nami mase ngithole ama-subscribers anele ngikwazi ukuxosha amasenti ukuze ngikwazi ukuthenga ukungiphilisa amaphilisi ngoba impilo yami ayiseyinhle kahle. Ninginakekele nje kule minyakana noma inyangana uNkulunkulu asangishiye nasemhlabeni. uNkulunkulu uyanithanda, anibusise ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Amen.